Qulunga. Qulunga. Awu thisha Nhloko. Hey ungixolele man. Hey iphazamisa i-network lapha lo ngithontshana nayo la. Oh. Manje i-network isiyanuka sokwagwayo okuhlaza. Hayi akukho njalo bengibheka unkosikazi la. Lutho kumthola i-network yahluka. Oh. Oh mhlawumbe unuka lapha esmoking. Kumele ngiqale khona mangingena. Phela uma ngabe mhlawumbe kukhona inikwenzayo ningasuka eduzane kwegate. Nihlale nibuye eduze kwegate abantu bangalindi isikhathi eside la ngaphandle. Kuyazwakala uthisha Nhloko. Cha ke ngibe kuvulela ke la. Hayi khuleka. Noma ungavula lona leli lincane vele ngihamba ngeenyawo namhlanje. Uhamba ngeenyawo. Iphi imoto yakho? Ku-service. Ku-service. Imoto yonke ekuthuka i-service. Hey, akubalekile ukuthi imoto into ebalekile ukuthi kuvule la ngihambe ngiye officeini la manje. Hayi kofanele kuvulele elikhulu. Ngoma kuvulele elincane leli lizodla amathamba ijwayele ugcine ke manje usumanyaweni impilo yakho yonke kanti uthisha omkhulu fanele ungene ngale le moto. Uzoyibuyisa le moto yakho ku-service.